Ningizimu Afrika worldwide, umhlaba wonke jikelele. Ngiyabingelela kakhulu, igama lami ngingu-MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo. Ngibingelela bonke-ke abantu ezweni laseNingizimu Afrika, ngibingelele bonke abantu e-Afrika, ngibingelele bonke abantu kumhlaba wonke jikelele. Ngila njengamanje ngizomemezela into emqoka engicela ukuthi ulalelisise kahle khona ungeke ube nokudideka, bese uthatha lesi simemezelo njengesimemezelo osizwe ngesikhathi esifanele, hlasimbe esingasebenzela wena. MC Pholobaso u-Andile wakwaNgcobo. Ngifisa ukuthi ngiqale ngegiye eliphezulu lokubonga. Ngiyabonga baba uNkomo walapha endaweni yaseMaritzburg. IMaritzburg engithandile ngani zakwethu. Uthi lo baba, Mapholoba unenkinga mawusithumelela uMgabe noMandela. Kuthatha iy'nsuku noma kuthatha isikhathi eside. Hlasimbe kungenzeka ukuthi uhlobo lwezinto oyisebenzisayo zinenkinga. Lapha ehhovisi lami nginezinto eziningi nje ezi-electronic engiyisebenzisayo engifisa ukuzokupha zona. Ngikupha zona ngoba ehhovisi sengithola abaxhasi emva kokuba bengigeza ngomGabe noMandela. Kodwa namhlanje into engikuphathele yona, ngikuphathele into ekade isetshenziswa yimina. Nayi ngani zakwethu, ngifuna niyibone le yona. Nayi iPad, iPad noma yini lokhu, tablet khona lokho kwaka-iPhone. Angikwazi kwakukusebenzisa. Ngikunikezwe leli qhawe lithi Mapholoba, nansi into ibisetshenziswa wuye, uzongibonga nje, uzongipha ngenxa yokusebenzisa uMgabe noMandela. Ubese eshiya-ke futhi nokuwunsumbunyane. Nathi-ke niyacela ukuthi ngabe ngisayiveza imali. Ngokululekwa yinina, ngiyabonga kakhulu futhi ngiyohlezi ngimhlonipha. Ngiyacela ningibongele kakhulu kubaba uNkomo waseMaritzburg osebenzisa uMgabe noMandela, osethe wafika wazongipha nayi i-tablet noma i-iPad, into enjalo, angazi ukuthi kubizwa ngani lokhu. Wathi-ke mfana kithi, hamba osebenzisa lento ukubuka ama-order ethu ukuze izinto zisheshe. Ngiyabonga kakhulu baba uNkomo wase-PMB. Pietermaritzburg ingithande kakhulu kulezi iy'nsuku futhi yenze iqiniso ngaso sonke isikhathi. Ubaba uNkomo kungididile ngoba abakaNkomo bengithi amaZulu, uthethe isiXhosa-ke yena. Baba uNkomo, ngiyabonga qhawe lakithi, ungibongele nakumndeni wakho. Ngizofika futhi ehhovisi lakho ngoba sengifika-ke lapho ngihamba ngaye umakhulu basi ilandela imhlophe kanye naye i-Odi ibhlamane, sesilandele lezo zinto lezo. If kufanele ngi-arrange neveni, ngizoyi-arrange iveni ngoba isikhathi sona sikhathi ngempela lesi sokuthi izinto zenzeke. Ngiyabonga kakhulu ukuthi uMgabe ukusebenzele bese nawe ubuya uzobonga. Right, angingene odabeni-ke olumqoka nolubalulekile. Ngizothi ngani zakwethu, emva kwezinto eziningi ezinhle ezingehlelayo usuku nosuku ngenxa yothando lwenu, nami ngibuyisele emphakathini. Ekubuyiseleni kwami emphakathini ngeke ngiwaqamba amanga. Nami khona lapho engizosizakala khona ngoba kunabantu abazodlulisa izibusiso futhi kimi ngizuze ngalokho. Okwesibili, lo nsumbuyane enizobe niwufaka kulesi simemezelo engizosenza, ngisho le mali enizobe niyifaka kulesi simemezelo engizosenza, izophinde ingilekelele futhi. Ngasho-ke kuqala unyaka ngathi nginohambo oluya phesheya kwezilwandle. Angiyena-ke umuntu ofisa ukuhamba ecela kubantu ethi hayi ngifakele nosheleni no-2 bob kuze uhambo lami lube luhle. Iqiniso ngimenyiwe le, angiqashwanga. So njengoba ngimenyiwe vele kudla mina ekhukhwini. So-na-ke kubalulekile ukuthi indoda nendoda isebenzise ngey'thukuthuku zayo ukuze ithole amasenti igcine ihambile iye phesheya. Nginohambo-ke oluya phesheya makuphela unyaka. Lokhu engikusebenza imihla namalanga, ingxenye yakho ngiyakuthatha ngikuphonse ekuthenini lolu hambo lube impumelelo futhi ngifike ngiphatheke kahle laphayana. Niyobe ningibona nje mangigcina ngokuthi ngihambile noma kugcina ngokuphumelela. Namanje-ke ngizomemezela, ngizothi kubantu abafana njengobaba uNkomo, kubantu abafana njengobaba uMtawunge lapha eGoli, kubantu abafana njengobaba uHlatshwayo lapha kaHlabisa, kubantu abafana, ngikhuluma nje ngabantu asebengenzela izinto nabangipha izinto, kubantu abafana nobaba uDlamini, iklayenti lami elikhulu, qhawe lakithi, umlandeli Orlando Pirates, ngeke ngichaze ukuthi ngani, oqavile. Ngingababala bebe baningi ngilokhu ngibabala abantu abangenzela okuhle. Ngiyabonga nawe ma lapha eMaritzburg, kunomama la ogeza ngomGabe noMandela,
oyikhasimende elikhulu lapha komkhuluncwane, naye futhi kunezinto angenzela zona, nabanye ngeke nganiqeda nonke. Ngithi-ke ileli khwela ngilihlabela ukubonga nina nabanye engizobabalula manje noqala ngqa ukubukela le video. Ngani zakwethu, uMgabe noMandela njengamanje uhamba nempushana ukuspecially sika 500 rand bese u-add 150 ngaphezulu. Futhi wena uthenga uMgabe noMandela insipho ewu2 nje, uyithola le nsipho ewu2 kwispecially. Ihamba nani? Ihamba nensila yemali noma ihamba nempushana ingxenye yensila yemali. So abantu abawudingayo ngicela bewuqhubeke bethathe ngespecially kanjalo. Kodwa kunenye into la ekhaya esiyikhipha ngo-5000 rand ikhombo ebizwa ngonyanga ntathu. Isuka inomgabe, isuka inoMandela. Bese iphinda futhi iba namafushane abizwa ngokuthi umkhululi. Iphinde futhi ibe nezinye izinto engingena kuzibala la ozisebenzisayo, kakhulu umuntu osebenza kamlungu, umuntu ongasebenzi, umuntu ozamayo, ophantayo, umshikashika, ngabe udlala amadayisi noma isnooker, noma ngabe udlala amaphepha, noma ngabe ugembula ko-Superbet and so forth, noma ugembula ko-casino, noma unendlela yakho yokuzama imali, unyanga ntathu uyakusebenzela. Bayawazi-ke abantu la ekhaya ukuthi unyanga ntathu ujwayele ukuba u-5000 rand. Kodwa ngizothi kunina ngoba ngihlose ukubonga lezi iy'thelo ezinhle eseyifikile ey'fana nalezi nalokho okunye ngisazohamba ngiyokulanda kababa uNkomo ehhovisi lakhe njengoba etholeke abaxhasi abasha abazobaqalela kabusha bebenzele i-renovation. Konke kade kuphakathi ukuhlukanisela abantu abahlukene namathi ngizohlomula ey'ntweni ey'thile ngizothi uma ngifike ngiy'thande. Ngizothi-ke kunina angibongi lokhu kuphela, noNsumbuyane ngishilo ngathi ufike wangipha nanemali yangampela futhi ngengiqamba amanga. So ngizothi kunina-ke ngifuna ukunibonga lento ka-5000 rand ngiyayehlisa for isikhathi esingangobani, esingango-September kuya ku-October. Kodwa inama-terms and conditions, inama-rules akhona. Futhi lento ka-5000 rand ngiyayehlisa, uzoyithola ngobani wena? Uzoyithola ngo-1000 rand. Ngizwe kahle. Kodwa lo 1000 rand uzokuholela entweni ezimbili. Uzokunikeza into ezoguqula impilo yakho, mhlawumbe ibhizinisi olenzayo, kube noshintsho olenzakalayo empilweni yakho, izinto zakho zikwazi ukuphucuka nokudlondlobala. Akuzogcina-ke kodwa lapho. Naku la ngikhona ngempela. Uphinde uzibandakanye kwi-competition, kumncintiswano. Ngamanye amazwi ngokukhipha leli 1000 rand uthatha unyanga ntathu. Khipha leli 1000 rand uthatha unyanga ntathu. Uzobe usuzibandakanye kumncintiswano automatically wokusihlabanela imali engango 20,000 rand. Lo 20,000 rand wakheke kanjani? Besithema kuphela unyaka sizoba nenkomo esizoyinikeza umuntu okuyena esimntomulile. Kodwa sekushintshile-ke manje sekumane kwanyuka kakhulu ngoba inkomo besingayithola isho nango-9,000, besingathola inkunzi, besingathola inkomazi, and abanye abantu bazohluleka ukuthi useGoli uzohamba kanjani nenkomo yakhe, noma use-Eastern Cape noma use-Western Cape uzohamba kanjani nenkomo yakhe. So sahlala phansi nethimba lami masibona iy'thelo ezehlayo, sathi ake senze kube u-20,000 rand kumuntu wokuqala esizomonyula, simkhiphele ngaphandle sithi usibani useyihlabanele ngo-20,000 rand. Saphinde futhi sathi sizobe sesithatha owesibili umuntu mastomula futhi ethole yena only 5,000 rand. Shuthi-ke isteki noma i-competition ka-25,000 rand ngokuthenga nje unyanga ntathu. Izwa kahle, uzothola izinto ezizosiza wena emzimbeni, isize wena ukukuvulela inhlanhla, uphinde ube ingxenye ye-competition ukuthi ngale mali osuyikhokhile wena usuyingxenye yabantu abangase beqokwe noma bemonyulwe becashunwe ngoba sobe siphethe ibhodlela eli-transparent
elizobe lineziliphu zenu, noma lizobe linamagama enu, noma lizobe liney'namba zenu. Masiyitomula le nombolo bese siyifonela same time sithi sibanibani bukhoma. Ngifuna ukulenza lolu hlelo lube bukhoma futhi libe nane-audience. Wena owabona iy'nyanga mayizobonga uMapholoba ngey'nkomo, ibonga uMapholoba ngembhede, ibonga uMapholoba ngey'moto, ibonga uMapholoba ngayo yonke into. So nalokhu sizokwenza kube bukhoma, sotomula nje i-audience, umuntu ole sithi wozotomula la phakathi afake isandla akhiphe lelo phepha mhlawumbe libhalwe inamba yakho bese iyafonelwa le namba, futhi kushiwo ukuthi bebebangaka abantu abakwazile ukungenela. Ngamanye amazwi, right now testa uMgabe noMandela ukuthi ungakwazi ukukwenzela le nhlanhla kube yakho. 2, thatha uMgabe noMandela ukuvulela izinto zakho, uhamba nayo yonke le ngxubevana yale combo ejwayele ukuba u5,000 rand, kodwa engithi this game ngizoninikeza yona nge1,000 rand kuphela. Yebo, khona abantu abathi thina ayasifuna ukungenela i-competition, also asil afford 1,000. Ikhona-ke insipho uMgabe noMandela bese siku-edela impushana uyithole ngo650 ngoba u-edele 150 rand wokukhoriyelwa, kodwa yona ibe yu500 rand. But mina ngiyakugqugquzela njengamanje, ibe ingxenye yabantu uMapholo bafuna ukubabonga. uNyanga Ntathu ngususa from 5,000 rand, ngizowubeka kuphi? Ngizowubeka la emalini engange1,000 rand. Umehluko noma ngisho ukuthi kuqala ngoSeptember, yes, ungalikhokha 1,000 njengoba ungakapheli uSeptember, njengoba ku-August manje, August 2024. I think namhlanje umhla ka-27, 28 and 29, 30 and 31, if ukuthi iyabhanza lenyanga, ungabe ukhokha, kodwa i-competition kahle kahle yona sithi i-runner from September till October 30, from September 1 till October 30 iyaphela i-competition. October 30 iyaphela i-competition. Ngomhla ka-1, I think October 31 iyaphela i-competition. Ngomhla ka-1 November siya-announce ukuthi usibanibani okade egeza ngoNyanga Ntathu usehlabene ngemali engango-20,000. Siyaphinde siya-announce ukuthi owesibili otonyulwayo manje usibanibani usehlabene ngo5,000 rand. So ukubuyisela back kubantu ngingathathi kuphela, ngithi kunalo 25,000 ekufanele ubuyele back kunini. Ake kusukele manje ngabe usekwayithenga le nsipho, ngabe ukazi wayithenga le nsipho, ngicela ukuthi uqale manje uthi wena uzothatha-ke ikhombo yonke kaNyanga Ntathu. Usomabhizinisi, uyasebenza, awusebenzi, mhlambe umuntu onespaza, mhlambe umuntu ogembulayo, umuntu ozamayo, le khombi iyakwazi ukuqoqa iy'thunywa zakho, iqoqa idlozi lakho, ibuyise inhlanhla owazalwa nayo bese iphucula isimo sakho, idedise iy'mfuno nemithwalo ethwaliswa abathakathi bese icindezela yonke into. Angithi uzobugeza wena ngoba uMgabe noMandela ukhona, futhi izobe ikhona le lotion ozobe uyisebenzisa nalamafutha esecuba ndawonye bese uthi 1 2 3, izobe ikhona futhi into yokustima yokugquma ukhiphe konke okungaphakathi. Sizoze sikufakele nenye into esithi lena-ke uyayikhuluma futhi mhlambe ngey'bomu uNyanga Ntathu asiqinisekise ukuthi sizowufaka size siwufake nesibunge ngaphezulu, isibunge lesokwazi ukushisa ukhuluma uthi-ke njengoba ngiphuma manje ngifuna ukufike ngihlabane lapha, noma njengoba ngilala manje angiphuphe phela amaphupho amahle azokwenza ukuthi ngihlabane ngikwazi ukuthola ebholeni. 079 0453 446 niyabheja ngiyanazi. 079 0453 446. Ongakaze wagembula mhlawumbe uyaqala ngawugembula this game, ake ugembule ngokuthenga into yakho ikusebenzele bese ubuyelwa yiqhamo nezilokotho nokubongwa ongandele bani ukuthi kuthiwa igama lakho litonyiliwe kubantu abathathe uNyanga Ntathu. Kusukela manje-ke hlala amadaka, ngishayele ku-079 0453 446 079 0453 446. Ngifuna umuntu ozothatha lo 20,000 rand, ngifuna umuntu ozothatha lo 5,000 rand. 25,000 ngiyawubeka phansi because God bless me with 2 guys.
Mr. Chronic Smith and Mr. Kazenga Appiah. Wathi abeze la kimi bezongifundisa umuthi kashukela, abeze la kimi bezongifundisa umuthi we-high lokho nithi high blood pressure, abeze la kimi bezongifundisa umuthi wama-ulcer, abeze la kimi bezongifundisa umuthi wama-piles, abeze la kimi bezongifundisa umuthi we-cancer, abeze la kimi bezongifundisa umuthi wokuvusa induku neminye imithi eyahlukahlukene. Kwahamba yangithanda lensizwa yaseGhana ngenxa yokuthi lensizwa yase-England uMr. Chronic Smith uyimotivateile ukuthi ayazi ukuthi this guy uyena owenze so many traditional healers abapopular, but this guy uMapholoba doesn't have anything. Umfana nje ongahlangana naye umqhwabe nangempama, bathi mfana kithi let us teach you what is river gods. Bangitisha emva kalokho bangagcina lapho benza show ukuthi ke manje sebengifundisa ukuthi ngizoconnecta kanjani nalama river god ukugqugquzele yami ingilosi engazalwa nayo yesibani senkazimulo ephethe mina. Ingakho ngihlula ingakho sengahlula insizwa madoda zithi ziyangibhunyela. Suka ngizondela yona lento ayithi insipho esebenzayo le uMgabe noMandela, ayithi impushane esebenzayo le insila yemali, ayithi unyanga ntathu ikhombe namandla esebenzayo le. Ngithi-ke kusukela manje ubuthola wena insipho uMgabe noMandela kuphela nge-R1000 kusukela ngomhla ka-1 September ayikhale nganza kwethu. Kanti futhi ungaqala kwanamhlanje mawubona le video, uma nje ungakashaya umhla ka-31 October, qinisekisa 31 October 2024, uma ungakashayi khipha R1000 elilodwa uyibeke ethubeni lokuthi uzothola ikhombo yakho same time uqeda ukuyikhokhela, sikhoreyele yona ngophepha. After that ususethubeni automatically ukuthi ukwazi ukuyihlabanela ngamalini ngo-20,000 noma uyihlabanele ngamalini ngo-5,000 This is your chance. Hlala kulona madaka, ilona thuba lakho leli. Kanza ukuthi masigqoke le jacket suke sizokhuluma ukuphila nokuba serious, suke sifudumele kakhulu. So ngizothi ke kunina nonke sekunjalo akube njalo. iSouth Africa yonke ayusebenzisele u-079 0453 446 bese ngicela bonke labantu besifazane ababheke ukuthi ubaba kabani uzobanikani noma kuzoba nomuntu wesilisa ozoku-approacha bese uyamqoma umqomela ukuthi khona azokwazi ukukuncedisa ey'ntweni ezusizo ofisa ukusizakala kuzo. Ngithi mina uthathe leli thuba ubone ukuthi elakho idlozi ngeke yini lakukhanyisela likunikeza u-20,000 ukuqala ube nestart sokuqala ibhizinisi elithile, noma ngabe kuthiwa lincane kangakanani, noma lo 5,000 ukuthi ube nestart lapha e-Eastern Cape, Western Cape, North West, Free State, Mpumalanga, yonke indawo bafowethu ngonogada. Ngimnika ichance yokuthola unyanga ntathu uyabiza u-5,000 ngoba kusuke kuhlangene izinto eziningi. Sifaka amafutha, sifaka insipho uMandela noMgabe, sifaka impushane yensila yemali, sifake nokunye singena kukubalula la. Ishisibungu uqobo sobe siyiphakathi. Wena okwakho ukuthi qoqa zonke lezi zinto nge-R1,000 elilodwa ngoba ithuba lisavuma. Ngithi lokhu ngizokwenza kusukela ngo-September 1 till October 31. Nayi into ebuhlungu kodwa, I will do it for only 70 people. I will do it for only 70 people. You know, you are my weakness. Some of you, abanye benu, bangifonela mihla namalanga esekhala ethi Mapholoba kagcwali nje. Ngithi sekugcwele ngoba once I announce yakho buhlungu so ngazi ukuthi u3 days mkhulu abantu bengayithathile leyo nto engiyishoyo ngokungangaleso sibale ebekusuke kade ngishilo. Namanje ke ngiyaninxenxa futhi ngiyaninxusa, ngizobuya ngizosho la ukuthi sekuphelile, kodwa ngithinte uzwe ukuthi sekuphelile na noma ngakapheli. R1,000 elilodwa likhokhe manje limile lizala u20,000, likhokhe manje limile lizala u5,000.
lokhu ngikwenza ngoba ngifuna ukuthi kube neproof yokuthi once wageza ngomgabe loyo muntu ozowina lo 20,000. Bear in mind, ngifuna nizwe kahle. Ngiyacela South Africa ukuthi angangeni umuntu ongeke evuma ukuthi simshuthe sesimhandovela le mali because of one thing. Ozokwazi lo winile nje sizofuna ukumshutha, angikhuluma iqiniso, ngoba fanele senze fact kubantu, senze iqiniso, kungabi ngathi izinto ziyafake njengoba sekwagcwala izinto zokufake nje esikhathini samanje. Sifuna thina ukuthi lo esizobe ozobe sewinile ehlomula si-hand off into yakhe sithi naku 20,000 wakho, isho kuthiwa ngabe simnikeza into sizoyitransfer, fanele siyitransfer ekhona noma sizomnika umbhundu wakhe bese edlule udeposita somewhere, kodwa fanele nimbone sewulandile ngoba siyifuna into ezothi kusasa baqamba amanga noma banikana nabangani bakhe. No, yakwenzeka kanjalo. Also kuzoba umapholoboto omlayo, siyozama ngayo yonke indlela ukuthi senza some sort of an event bese silanda umuntu kwi-audience noma imuphi, sithi akuphakamise noma umuphi noma kusuke noma umuphi, isho bengenza bewu5 mase befikile stage bese kuba yinini enibhalayo kuma comment ukuthi nikhetha kube uyena muphi umuntu ozotomula la igama lomuntu, bese sesibala ukuthi bangaka, bese siyakatomuleke lo muntu. Useyatomula ke liyaphuma igama noma inamba, siyakufonela ilanga lokumemezela kuzothi kuseduze silimemezele, kodwa akufuneki kudlula umhla ka1 November umuntu imali yakhe ingakahlali kuyena futhi ingakazi ukuthi ubani owinayo. 31 October fanele kumenyezele umuntu. 30 competition iyavalwa. The only thing that you have to do right now, thatha unyanga ntathu nge1000 rand, unyanga ntathu uyokuvulela lapho ekuvalwe khona, unyanga ntathu uyokuhlomlisa lapho bungahlomuli khona, unyanga ntathu uyokwenza uthando madam nobasi, unyanga ntathu uzokwenza ukuthi wena mfowethu odrive i-Uber noma odrive itekisi ubugezeke, ungathathwa amaphoyisa otherwise, ungathathwa abagibeli otherwise. Also izinto ezifana namathiphu, ungabi izinto zase-restaurant kuphela, nawe bakunikela ukuthi uke wadriver kahle kanye nabo, ukuphathela umgibeli isikhaftini, izinto zizenzakalele. Nabafazi-ke balenga njengo-Sheikh Khasi uma usugeza ngoMandela. Sizwe zakithi, thola unyanga ntathu usebenzise ngapho ubulindele ukuthi kungenzeka kube wena ohlomulayo. Usekwathenga la ekhaya noma ngabe yini, njengamanje chance ukuthi uqale kanye nathi sikufake emabhukwini, uyomenyezelwa nabaningi ngalela langa. Tako Blue maphola bunishile ke manje. I love you all. Ngiyaxolisa ngequality yevideo, mhlawumbe umsindo mkhulu kakhulu, but I'm too excited ngani zakwethu. Akudlala umani uzophiwa nje indoda yomuzi into enhle kanje, uyabona. Thank you very much. Uthe kade litohisa ke leli toys, wathi mapholoba manje sengifuna litohiswa wena mfana ngithi nayi iPad. Yeah, iPad. Ngibhaliwe iPad, yebo. iPad. Never? Right. So siyabonga kakhulu baba uNkomo. Ngiyabonga mo. Hayi qhawula kithi. Nkosi kubusisi uthi yabona lensi ifomu namapholoba. Ngithi mase ngiyishayile. Ngibokuphuma nje. Ngibokuphuma caca. Ishingane encane. Ya uncle. Ya uncle. Eyahlekisa ke le ndoda ithi kube kwakuya ngayo ngabe yadlala generation kodwa ithuba ilitholanga. Isiyabona manje ukuthi isi-actor noma ihamba. Uthi ngithi mangiphuma nguMercedes wami mfana kithi suka. Hey kuka mzi ayel kuki kodwa wenkomo. Kuka mzimba sala hlizi emo. Thank you very much babunkomo, inkosi kubusise. And I know ukuthi lokho engikwenza manje ngizokujabulisa. Maybe kuyothi mhlambe kuyothi abantu beliba u10 asebethengile, wena uyobe mhlawumbe unombolo 3 noma unombolo 2. Ayibona nje le video I know kunabanye customer aloyal. Bese ngithi kunanoma ngawumuphi umuntu ofuna ukukhwehlela sakucindezela uMC Pholobasi, one day uyakubona ukuthi uyayibambezela. Uyazibambezela because ngifana nodaka olipitshizwe ngesandla, ngishiya umaka, yonke into engiyithintayo iyaphila. Wena ofuna ukugcipha nonomona notshalwe abantu abathile ngibasizile ukuthi dicilela phansi ishide limhlophe lizobhakuza likwenze enye into.
ngiyokushiya ngikumeserizile ngila nje ekhaya angitanti kakhulu ngabe ngento eyi-1 ngihlonipha ugogo wami ngihlonipha uma wami ngithanda umndeni wami bese ngithanda abantu abangithandayo. Inkosi inibusise, sibonane kwividiyo elandelayo.